singakanani nobekeze Omisithazami Sazami singakanani nobekeze yobekezela Namhlanje njengoba ngila nje emanzini njengoba ngisemfuleni namhlanje ngizonikelela indlozi enkulu yasemanzini ukuba iphakame ngithi noma kuthiwa sengihambile njengoba ngizohamba nje ngeGoli ibe seyiba nami ngaso sonke isikhathi ngisho nezidalwa zami qobonazo omkhulu nogogo nabo bangisingatha uqobo ngithi mase ngihambile ngifika ngigezela abantu amanje emfuleni bese nabo ziyaphakama indlozi zabo namhlanje ke ngizonikela emfuleni ngizonikela indlozi ezinkulu zasemanzini ngoba kunemfihlo emanzini kunemfihlo yakhona ehlala khona ekuyona sithi mangabe siphila izinto bese ziyaphakama manje senginikelele abomkhulu bakithi uqobo ngiphinde nginikelele abomkhulu bakwami nabo ngiyabanikelela ngiphinde ngizonikelela isithuni uqobo nendlozi enkulu yasezulwini ngithi ayiphakame ibheke phezulu ngithi mase ngihambile ngibeGoli sengihambisa abantu ngiyobasusa abathunzi ngiyobasusa uqobo isinyama ngibe sengithi masengenza nje ngibe uNkulunkulu esengipha amandla ungibona ngila nje konke lokungikwenza ekuseni ngoba kufanele yonke indaba semanzini ngiye kuyona ngingadlile ukuze ngibe nepower ngithi mangabe ngikhuleka phezulu kwekhanda lomuntu uNkulunkulu bese ngipha amandla ngibe seyakhupha ngibheke phezulu ngazi ukuthi kuko konke ngikwenza kumuntu uzonqotshwa nawe wena ongenawo amathunzi nawe wena ongenaso isibane esifuna ukususa izemfuleni ukuze uzosusa amathunzi ngalo ichibu uqobo lilodwa lingenamuthi ngoba nalo uqobo liyakhuluma kube sengiphatha amashumi okwenzela ukuthi beqala unikele indlozi zakini uqobo unikele logogo nomkhulu ukuze baphakame bakubheke nakulolo chibu uqobo sithi masisenza sithela ngalo sigeza sithi siyageza namhlanje wonke amathunzi amnyama adeduke kuwena ngalelo langa leli lapho uyobona izimangaliso zaJehova ezizobe zenzeka kuyosuka yonke into kuyosuka bonke ubumnyama manje nje ngiyahamba ngizoye eGoli mhla 11 ngizobe ngiseGoli lapho khona ngiyohlambulula abantu ngiyobageza ngiyobasusa isitwale emfuleni emanzini ePort Shepstone lapho khona sihlangane khona emfuleni lapho ngiyobe ngigeza khona abantu abahamba ngenyawo kuyofanele babe semoli balinde khona bakhona bathi sesifikile sicela indlela kuyoba khona imoto yokumile iphuma uqobo bahlangabeza khona ngoba bazoduka indlela bese kuthi abeimoto soba niki location lokwazi ukuthi bahambe bayofika uqobo lapho sizobe sikhona emfuleni sengisho ukuthi ke phakamani ningalali ningayiphuthiseni ngoba nangayichiba uqobo lalo ngenawo umuthi sizobe sigeza sigadlula senza ngamandla ngone sithi nasibele siJehova sithela ngalo lichibe kusani bese ugezeka bese uhlambululeka zonke izinto ezinamathele konke ukhuphe ungalungile bese kuyavuthuka bese msale emagini bese mhamba namanzi uqobo namhlanje ingakho ngithi cha ngize khona la emfuleni nami uqobo ke ngizokhuleka khona emfuleni ngizocela ey'ndlozini zasemfuleni ukuba zibe kunye nami nangalolo suku lelo zibe seziyakisigatha ngithi masengabe ngikubeka isandla sami noma ngithinta noma ngikhuleka bese yaphakama amandla nawe uqobo nawe bese unikelela idalwa zakini ngamashumi bese ucela kuzona ngalesi sikhathi sengiphuma ngihamba ngiyogeza phandle usuyagezeka uyahlambululeka yonke izinto eziyinkinga kuwena abantwana yonke into enamathele igezeke ngamanzi ewodwa ngoba ayichibi kaJehova ayichibi kamoya ongcwele lapha khona sithi masikhuleka sicela inkosini inkosi bese iyasenzela zonke izinto esizifisayo nekhubalo nalo sisebenzisa khona lapho nalo lisebenze ngendlela yalo ngiyacela ukuthi nize niphelele eGoli ngoba abantu bayabhuka uma usubhukile ubhuka ngo 200 rand kodwa lo 200 rand wakho awulahlekile ngoba mawusufikile sizofika sibaleke kuwona lo 200 rand ngithi ke ngisho ukuthi ungayijeti imali yami mhlawumbe izolahleka hayi baku 200 rand wakho deposit lo 200 rand okwenza ukukhomba ukuthi ngempela uzobukhona sebaningi kakhulu ababhukile na ungasali ngoba angiyena umuntu ohlala njalo eGoli kodwa nje kuthe mangabe ngibona abantu balobefona bethanda babaningi ngase ngithi cha ke ngiye khona eGoli ngikwazi ukubageza abantu ngoba lezi inkinga zabo lezi abanye bakhala bakwazi
wayeseThekwini ngathi cha lapha njengoba siyakhona nje hayi ukuthi mhlambe siyokwenzani nawo ngenalutho owazi ngathi cha nginasicwana nginalutho njengoba siya lapha siyoqalisa wonke umuntu ofuna umsebenzi ofuna ukukhushula emsebenzini ofuna ukunyuswa iholo lakho naye angaba khona uma inamandla ukuthi afike kodwa ningakhohlwa ukuthi ufaka i-order depositor ngoba kwenzela ukuthi kwazeke ukuthi bangakanani abantu engizobasebenza ngoba kungenzeka ngithi mhlasimbe ngizokwazi ukubasebenza ngosuku olulodwa mhlambe ngokubuka ukuthi abantu bangakanani ababhukhile ngithuke sengithi cha nangakusasa ngizovuka ngibaqedele abantu ngendlela abantu asebebaningi ngayo ababhukhayo kodwa ngisafuna ababhukhe abantu ngoba yini inkinga yami ukuthi ngifuna ukubona ukuthi ngiyokwazi ukugcina ngibasebenza ngosuku olulodwa ukuze ngimthethe thabo abanye ngiyokhuluma nabo kodwa sebengikhonela ngibatshela ukuthi la wena usuyofika ngakusasa ngoba sengibona ukuthi sengizompintsheka ngalolo suku lokuqala noma ngabe udingana uthi ngumndeni onyakeni omuhle amathunzi nebhadi unako konke nesinyama umsebenzi ufaka ama-CV awutholi ngalelo langa woza namashumi akho uzonikela ey'nyangeni zakho uzonikela bomkhulu bogogo uzonikela boma uqobo unikelele zonke iy'hlobo ey'sondelene nawo labo baziyo ukuthi bathinteka ekhaya lakho uma limemeza abantu abadala ngoba yibo labo esobe sibanxusa ukuthi wena njengoba ungasebenzi kungani sicela bakukhanyisele kufana nokuthi uma sesenza kanje sikuthela sikuhlambulula ukuthi sikuhlambulula sisusa wonke amathunzi sisusa isinyama sonke ngoba asifuni ukuthi ngonyaka ozayo kube khona umuntu okhalayo athi inkosi ngabe kungcono kube ngaya kugogo umseleku ngaya kogeza ngiqaqaqa nginikile usuku ngithi nawe ngevuyosa usisitwane nawe ngeve ukuthi yosusa amathunzi ayindindezelo phezu kwakho iza uphathe lokho ozokuphatha noma ngabe uphethe isibani sakho engizothi uma ngikukhulekisa ngikuthela ngalo leli fobo bese isibani sakho ubusiphethe ekuyisona esizothi masiphela kuso bese sikulethela ukukhanya uqobo ngithi izanini phumani ngothileni izanini ngathi cha mina ngoba nginankinga amukho umuntu ongela inkinga noma ngabe into zakho zinhle kodwa uyadinga ukunyusela imali emsebenzini kodwa uyasidinga isikhundla ngithi izanini-ke ugogo umseleko ezobe semfuleni eGoli lapho ezobe siza wonke umuntu angikhethe abala la muntu lowo nje ozocabanga ukuthi ayingeke namhlanje ngiyogeza nanku umndeni wami asipeli kahle ndawo bese ukwazi ukuthi mase silapho sikhuleka simemeza lokho mndeni uqobo sumemeza sithi awuhlangane sikhipha yonke lawo mathunzi lawo ambozile bese amanzi njengoba kuthiwa anamandla angithi masikhuleka Jehova simemezela isolungileyo sithi mase sikhuleka uNkulunkulu namandla bese senza njalo indlozi yasezulwini bese yasondela bese sifaka emfuleni bese sihlambulula ngoba senzenza ukuthi ugezeke yonke ingcindezelo siyafisa ukuthi abantu baphumelele kungakhona umuntu ozoba nengcindezelo abafuna izimbiza novusa umuzi bazobe bekhona leyo mbijana kodwa oda usho ukuthi cha ngifuna uvusa umuzi ngicela ungiphathele bese ngiyakuphathela kube noma zobe uqodile ukuthi ngizobe ngikhona ngicela ungiphathele oda ngizokuphatha lokho kuzobe qodiwe ngoba angifuni ukuthi ngize ngiphathe inqwaba yezinto ekugcineni bese kugcina kusinda imoto ngezinto ey'ngasazothathwa muntu kodwa into yakho yazi ngathi okay sengiqoda ukuthi nokuthi ngizobe ngikhona emfuleni noma ngilanda into yami ethile kodwa nje akubalulekile ngiphathe amashumi lawo mashumi mhlawumbe noma ngabe u-5 wonke uyonikela ngawo unikele iy'ndlozi zasemanzini uthi aziphakame zikudedukise zikuhlanze uqobo ngoba mina nami amandla ami ngiwaphiwa nguye ngoba uma ngithatha isandla sami ngithatha amanzi ngiwathela kona qobo ngikuthela ngikuhlanza nami uqobo ngiyasihlanza nami uqobo ngiyasihlambulula nami ezoneni zami nalapha nami ngona khona ngisihlanza kangangokuba ngifuna nami ukuthi ngihlanzeke ey'ntweni zonke nami engithi uma ngabe ngizenza zibe sezibakuqini zibe seziyakhanya kube khona noyedwa engizothi uma ngabe ngimkhulekele bese into yakhe beyifisa ingenzeki ngifisa kwenzeke konke osewucelile wafuna ugogo umseleko ukuthi bonke abantu abasebenze bonke abantu abangamsengxakini bonke abantu abalale bedlile zana emfuleni woza nesibani sakho ngikukhulekise okuyisona uzokhuleka kusona ekhaya ngithi mase ngikuhlambululile uqobo bese uphatha isibani sakho lapho khona uzokukhuleka uthi inkosi ngithi cha-ke ngaloku kukhanya kwalesi sibani ngicela sizokhanya ngisho ey'ntweni zami uqobo sizokhanyisa kuzoba nokukhanya
Kukhanya kuyisimangaliso ingakho namhlanje ngithi angise emfuleni ke ngizongisa ngamqobe ngiyozi nasemanzini ngisawuphinda ngibuye futhi ngizonxusa emfuleni ngoba lapha kusuke ngibaphakamisa khona uqobo mina-ke ngoba ngisendaweni vele eseduze nolwandle ngiyakwazi ukuba ngiyise endaweni esemfuleni kanje ngelinye ilanga ngihambe ngiyonxusa uqobo lwandle lapho kuthiwa khona sisuke sinabantu bethu behlezi khona nginxuse njengasemfuleni ngoba ukunxusa kuyafana kodwa-ke sisuke sicela amandla ngekhona kukho kunye. Ngiyabonga.